Sanibona ninjani? Ba-right abantu kwaDukuza? Hayi. Angathi abantu abekho right. Ni right kodwa? Ngeke nize nivele phela ningekho right. Ngeke nivele ngale. Ni right? My select. Angiphi umjito oshaya equality lapho. Mina ngusanele isibongo ngwaNtanzi. Ngokuzalwa ngwaseshow eMawusheni ngikhulele enkanini. Mina lo kodwa ngokummusic nguSkyKai bafethu nguSkyKai digital platform fethu nguSkyKai somahashi. Ningakukhohlwa lokho. Angiphe my select. Bakrede abantu. Ayibo. KZN, where were you? Study me again. Shawan. But iska study me humchitosha equality. Kukala na bashan batu valile langagiti. Imino kata kutipi for salambile it. Uskaika uyeni kunze KZN angiti. But iska study me humchitosha equality. Kukala na bashan batu valile langagiti. Imino kata kutipi for salambile it. Uskaika uyeni kunze KZN angiti. Lindela bazokutshela kanti wena uthuleleni njengomfana othithizayo kanti wena wistabani kuSkyKai ufunani tshela thina sikwenzeleni lama rapper njengamathekeni ngoba esikoleni bayathanda ukuya kumaperiod asikho ndawo kodwa manje sebevukwa impilo njengasasontweni labo mrapper sobakhipha amadimoni bathi ngibhala ivesi ngidedela ugesi ngishintsha ivoice ngirame nangebhesi ngishaya ukiss didolo of ngihambe ekhaya ngikhipha ubhova ngibatasana nangesipova njengebhola ngizobadova ngibatrevele ne-Land Rover mese phuma isikemo sobani no excellent isibaqosela ama-percent ungibhena uking of hip hop uthi mina inditani ngitshengise njenge-subject labo mrapha ngibaphendula ngishikat yazi mese kubantu umrapha mfudumeza ngejacket bathi kunamameda kodwa kazibethola Bathi iska study me humjito shaya equality ukhala nabashali bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile it uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi Bathi iska study me humjito shaya equality ukhala nabashali bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile it uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi every Friday night ngihlezi ngilalela number sela njalo singomrapho ukuthi singayithuki inhlamba bese ngifika okhosini ngibasakaza lama Come 11 to 2 bafana bam yonenze imfuthu mina ngiphila ongalayina ta hitshela mina ngishuka njenge life yithi 4 ngirepresenta every day lenikasta bafana manje 180 mina ngidlala njengebhola bese ngithula nangilalela ematrackini njengokho lona umlilo wangempela manje ngibiza upastor wewedding ngoba ngizokushisela inkingi bayabuza abasanda nakufika ukuthi ngihamba ngize ngifike kulelizi ngiphela ngabekeze noma umrapper babengenza isli labo umrapper sebedinga iattention bahlulo rap please following the instruction ningaqamba ma nithi nibadala enkundleni nginika umbhobho phela yafana buyela one side Bathi iska study me humjito shaya equality ukhala nabashani bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi Bathi iska study me humjito shaya equality ukhala nabashani bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi Enina ngisazontshela noma ungangizonda kuyafana isigcino uzoyifela make sure kevuya ngicava umbhek angisile ufafa athi bengibheka icamera izolo namhla ngizothatha ithombe bafana bami inzwe uyeke vele uyathuthi anginisabi ungathi ngiyagudla wena oncike kwisidudla vele beswashithi siphume sochitha amanzi endlini encane ayingeke bafana asoze safa ningoba nini ningaphathi idebheni kwirap unfikiso bafana bamixe kude phambili kusamele uthole ibackup or else kevuba watch out be what in my property ask yourself what you doing there you think you clever you smart you better than me whether you need a proof umese ngikuthola ngizokwenza ngikhala imali ngikhala ngekhona KZN lapha khona ibulawe thini future never give up Bathi iska study me humjito shaya equality kukhala nabashani bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi Bathi iska study me humjito shaya equality ukhala nabashani bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile uSkyKai uyeni inkunzi KZN angithi Bathi iska study me humjito shaya equality kukhala nabashani bathi uvalile la ngakithi imina oqeda kudla before salambile
uskayikayo yena inkunzi ekheza tsena ngithi ni grand ngini grand ngipho laba bazi